yini baba amaphilisi awubona manje mina kusamele ukuthi ngiphuza amaphilisi emzini wami la emva kwenu aphuza kahle emva kwenu angazi mina nomntana misola lapha namhlanje asina ndawo la isoya khona senzo ngiyabonga kakhulu ngokuthi ungidabule lesi simo ebhekene naso kulapha ngisini leyo ngekwazi ukuthi ingane noma wayo beswela nendawo yokuhlala yibona mina kanti futhi ngithi wala manje simazi ukunisiza phakathi kwami nawe le ngane wayiphika usasesiswini hamba utshela abantu ukuthi wangazile ngengane kubina wasengomntombi bamakithi kwakutshela abantu senze ukuthi mhlaza niyakhula le ngane izongilahla mina senze igijima ize kwena ngoba naku ingane zabafana zonke zenza njalo dadewethu ngiyazi ukuthi kunemali ebekele nokuthutha afunde unganjani masithatha umsebenzi senze umsebenzi kababa la ikhanda lakho uyaphila lwandle usanzo lo ukhabhadi uqobo lo usimalaka le awubona wesikhuluma njengamanje ugodla ukhayisini wami la esandeni sokubuhle wezokunqele uphethe uNokuthula wami lokhulelwe ingane yami awubona abantu ngiyabona ingakho nga-understand ukuthi kwenzakalani subelele endlini noma ngane yakho unalo ilungelo longibuza ngoba lethe mathe ngibuza ngawe Kumele sibheke ukuthi sibamba bani. Kumele sibheke ukuthi mangabe siphuma la sibheka ngakephi. Ngoba lapha nilabo ngadala urong ngathi. Ingakho ke ngimtshelile ukuthi letshwana bakumele siyiqashule ngaseqaleni. Uyabona uma ukuthi yaqhubeka lengane ayitholakali uNokuthula kufanele ngimthathele inyathelo lo mfana osolakala okusho ukuthi ikhona ke inkulumo ezolandela leti ukwazi kahle phela wena dadewethu ubuka yisile phela wena ngithi ufika izolo walala la walala ungasayizwanga nezindaba ezimnandi ukhayisile uthola umsebenzi eBhamshela uvukele khona lapha wayindaba ezinhle ke bolezo nganitshela kodwa kunoma umuntu ungasheshe nilahle ithawula khayisile futhi usekhulile uyakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle manje ngiyethemba ukuthi njengoba esothola umsebenzi nje sebezoyeka nokuqhwebhana nje benomama Pendulo engathi khona uma ngazange ngakutshela wena khuleka ungitshele ngayo yonke into mama ungitshelile futhi nangalomfana walapha phezulu uphakamana ukuthi unesibili nje sokuncelisa amawele la ekhaya nani nivume nje enayihlaza kodwa nibone nje ni ngiyazi nje ukusho njalo usufuna ubeka iphutha ngakumina ngoba vele kuhlale kuyimina onephutha ukhayisile nje cha oke wangizwa ukuthi ngivume ukhansile ingakho nje osisikhathi ke ngincamela ukuzana nabafana bodwa ngoba ninamantombazana ngokugombela kwesakhe necabangela angicabangi nje futhi kwakhona nje kodwa ke ngifisa ukwazi impendulo ukuthi phakathi kwami nophakamani akusenzeki lutho ayisekho into ehlangana hayi udokuyini mina
Ya, la hayi ngoba la ngikudelela wensizwa kithi kodwa ke bengingajabula ukuthi kwehle wena ngoba phela mina nginale inkinga yongakwazi ukushesha futhi angikwazi ukuhamba kahle. Ngake ngiyobona ngawe wensizwa kithi. Naziya. Ubuthi wena nophakama kanjani? Hayi, akusabaluleka ngalokho. Ake ngiyabona ukuthi ngiyenzani ekitchen. Cha bandla ngengikwazi ngabekezela impela ngibekezelele konke ngengikwazi ukubekezelela ujabulile ukuthi sengalanda ingane yakhe futhi ayilethela ekhaya azohlala nawo la bazodlala bazokudlula bekumele vele athethe ikhoma zakhe ahambe bandla aye kubo kwakhe Ntomkayise hawu Ntomkayise ma yini cabangani ngempela hayi lutho nje ma ngiyacabanga nje ungatheni ubukhuluma bengikhuluma kuthi awuthayimisa ujabulile lo mngani wakho uthi cha bandla mina ngiyahluleka nje ukumbekezelela ke manje impela ukuthi sezolanda ingane yakhe ayilethela azohlala nawo la ekhaya bazodlana bazokondloba mina bekuthi athathe impahla zakhe ahambe ebandla aye kubo kwakhe kulungile bangizomtshela Asante ngizopholozela ingane mina ngidala kamanje mngaka futhi ngiyakuzala Masambeni mongami nama ngihamba ekhaya akudliwe wonke umuntu ixayekele nje ngikutshela kangaka ukuthi uMaNokuthula ungixoshile ngikutshela kangaka asambeni uMaNokuthula uzokuxolela Zamani usisasaphi inkane engaka usukuthathaphi ukutete mongaka sonke lesikhathi buhlala ngaphandle kwami buhlala noNokuthula nolwandle wengane nginasikhathi sakho mina ufunani futhi lola uzosilana thatha imthwalo wakhe sami Nabona nje ukwazi ukuthi unyathela phakathi kwalamagceke okuxhaphashe kungumusa nje indlela odelele ngayo umuzi laba baphakamani ngithembe. Mfoka baba. Lokho kwenzisa ngoba nakho umadlahle engenami engenamkhulumela. Ufuna iphekile ngapela ndaphakamana nawe nje uhloseni la. Ngingaqondi ukudelela nje nakwehlisa isithunzi baba kahle mina ukhansela ngiyamthanda. Futhi ngimisela ukwenza kahle kuye nakulama sondelane nami. Umuthanda ukhanyisile uthini ke ngakhetheni. Uyabona ke lapho angazi bavunga ibeka ngayo mhlambe indlela. Ngoba phela yiki indlela ongabeka ngayo wena phakamani. Yazi ngizokwenza izinto zibe lula ngoba ngikukhonzile. And ukhanyisile usetholile yakho. So into engifunayo mina ukuthi mayisebuke emsebenzini eBatrade ngazi ukuthi benikuhlanganisile naye kuphelile. Kuyacaca ukuthi bafo kuningi akakwazi asesemnyameni ngakho uthathele izinto phezulu. Mina ngikwazi wami ukhanyisile ngeke abuyele ekhaya namhlanje. Abezimina mina manje sandla ngithe bezimino uyayibonela ngila cha lokho kusho ukuthi intombazane lona washadile so angilindele ukuthi mangibuza nami ngaziphi inqumo engisanga impilo yami Sandla angithembisa wena angitshathi ngiphatha kahle wathi uzongenzela yonke into engifunayo shone manje lo khayisela isikhathayo mina nami ngomfana nje uma ngane yami lento engahlangene nazo wona futhi nakhona okuzokwenzeka kusukela manje ngifuna imali yakho mina Sandla iyodwa ngifuna ukuyazi ukuthi lento yami nawe ibhekephi wangiqhatha nomama wena ngaze ngaye kumuntu engangimthanda ngenxa yakho awuboni ngantwana Suqathini yena ngole mali izoblast isonto lonke moyisebenzisa ngendlela nengqondo le mali izoblast okusho ukuthi ke kusukela manje angifonelwa angibhazwa angibona ngiyacabanga kodwa ukuthi futhi ngibe namalini kodwa njengamanje lento engiyibeka awuthi icacile yonke hayi ngontanga yini
Mama ngithemba ukuthi uphakama nyabhibhidla ngalento angitshela yona ukuhamba kwakhanyisile ekhaya. Ya khona okunye akushilo. Iqiniso. Kodwa okunye lokho akushilo. Kumsana nje. Ngoba mina into engiyazi ukuthi ukhanyisile akazobuya la namhlanje ekhaya. Ngoba phela akasahlala ekhaya. Ukuhamba kwakhe? Undaba yokuhamba kwakhe ukuthi uxoshe yena nami ngizonakekela umfana. Angiyazi. Mina mama ukhanyisile ngimbonile ngambuza wangitshela yena kuso. Uthi wena uthi akathatha amasaka akhe lapha umaphela ufuna ukuthi ukuhlanganisa naye. Kade bezobuya thina umfana wami ngoba phela ngiyathandana uyakuthanda. Yabona Pendulo khanyisile ufike la. Wathi kimi uthola umsebenzi ebhamshela. Futhi yena usebele nobabengane akasafuna ukuthi uzokuhlanganisa nathi la ekhaya. Kwangafana kodwa akanodade wethu lokho kushoyo. Ukusho ukuthi phela useshintshile ke lo khanyisile omazi. Ngoba uma ukuthi mhlawumbe ngifuna ufakazi balokho sokani la nihambe lapha around la ngizofica khona usetho nibone ukuthi ukhansela nizomfica likhona ningalokho ningiphetha ngobende iminyama ngayidlala. Mntana sekubaningi ukufika la. Uzongitshela ngendaba zeyinkinga zakhe. Kepha ke inkinga nami engiphethe ukuthi lezi zinto engangilitshela ngazo ukuthi sigcineni kuze kuphelele usizi kimi. Angathi angikekezi nogodwa nje. Inkinga gogo ukuthi asifundi nokubambisana. Kanti njengoba sekuyimina nje osele wesilisa omdala. Indungu ezingiyeke uzongishaya mama. Kanti ke mntanami safune ukuthi kuyiforce into uyenze nje ngenkani. Ngoba phela ubaba wakho lona uMashaya kwakuyindoda enolaka. Futhi izifuna izenza izinto zosiko. Impela kunjalo gogo. Kodwa ke inkinga ukuthi mina anginawo amandla angukuthi ngingenza konke lokho. Ngoba futhi nento angilithuki. Ngibonge kakhulu mama ngokuthi ningilethele umkhuleko. Phela kulezi zinsuku engibhekene nazo ngiyawudinga umkhuleko lezi zinkinga zala ekhaya. Cha, nami ngithe ake ngisale kwabanye umama. Kukhona engifuna silumbane indlebe ngakho. Ngabe kwenze njani? Konke kusalungile? Hawu, mzalwane, sesingaze siyinquma amakhanda siyiyeke. Asihlale phansi MaNgidi. Kanti ke mntanami ke into ngabuyayenza. Ngabe ke ufuna inkuku emhlophe, uthenge ikhandlela elimhlophe neliyelo. Uthenge ikhevi. Ucele la kubaba wakho ukuthi akuphi inhlanhla zokuba ukwazi ukuthi uthole umsebenzi, ugcine lezi zinto ayifunayo. Kodwa kungakwenzela konke lokho njengoba ekhaya ngekho shingeni ukushisela impela. Kanti ke ngana amaphoqo ungakwazi ukuthi uthathe lento uyenzele ngaphandle ucele khona. Ithonga lona liyabona ukuthi ukwenzile lokho ngesifiso sakho senhliziyo. Ngizoke ngizama ukwenza kanjalo bese ngibuyela kuwena. Kanti ke mntanami ujabulile angimfuna ahlale la ekhaya. Sengifuna ahambe ekhaya. Ngale nje ukuthi ngiyadelela gogo. Ngicabanga into akuhlangene nakho nhlobo. Uma ngabe ujabulile exaka umxoshe. Vela ngazofika nje ekhaya. Mina nawe MaNzama sibadala enkonzweni. Futhi inqubo yakhona siyazi njengoba injalo. Manje angazi ukuthi wena ufuna ukuthini kimi. Ngiyazi mdala mama. Lihle iqiniso. Impilo yomuntu ikabili. Mina nawe sazi kahle ukuthi ubaba la ekhaya wayewagcina amasiko futhi ewathanda. La ekhaya phela kusawumuzi wakhe singakukhohlwa lokho. Lezi ndonga MaNzama zime ngami imina bengisebenza ngikhulisa ngondla ngifundisa lezi ngane. Ngisho bona olwandle lapha
bafundiswe yimini. Kodwa konke lokho bengikwenza ngoba bengiwa ngedolo ngithandaza. Namanje futhi ngisazowa ngalo idolo ngithandaza. Ubaba kuyazi ukuthi ngiyamthanda kakhulu futhi. Kodwa lokho afuna ngikwenze hayi angiyiboni ngikwenza. Angiphiki mina. Amandla akumdali. Konke sicela uNkulunkulu bese kuyenzeka. Esicelayo uyasiphendula ngesikhathi esifanele. Buka. Ubani wathi asibuze malana? Umfana wakho awumazi ukuthi washonaphi. Namhlanje uhanjelwe indodakazi yakho. Naye uyazi ukuthi idamuza kuzibhingalo. Noma isiyazi liwamanqa la ikhona. Usele nani vele? Ufuna ukuthini kumina MaNzama? Ufuna ukuthi ukungabikho kwalezi ngane la ekhaya iphutha la. Uyazi ukuthi mina bengayifela lezi ngane. Uma ngabe ubungayifela, uboya kwenza kube kanye. Umthetho wesonto ubuye uphula kube kanye. MaNgidi. Unkosikazi ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe, akayibhidlisi. Sukuma ntombazane ithuluza. Wenza okufanele. Bese ngibuka kanjani mina emphakathini? Awenzele umphakathi la. Wenzele umndeni wakho nawe uqobo. Uyabona mathuba ungayehlisa lempakamo nayo sithando. Ubuye kwazi ukuthi uze kumina njengodade wenu MaNgidi. Ungicele sambe nawe sekubaphathi basenkonzweni. Sihlale phansi idaba simneke ezithebeni. Bebewuzisisa bevumelane nesicelo sakho. Bebengeke bekuchilize. Uyayibona manje inkanyakanya esukuyona. Inzima MaNgidi. Ngiyakucela Hlomo koluhle. Enza akufanele ukwenza. Uyabona mawuphumelela ngaphandle. Mihle imizi inje. Khona bakha ama-subsidy. Khona bakha iy'tezi. Kodwa mangathiwa ungena ngaphakathi. Odlulile. Kunzima, kuyashisa. Abahambe bekhombisa abantu ukuthi kwenzakalani la ngaphandle. Sukuma ntombazane, ngisakuncenga, sithuntuthe mama. Nokuthula, sanda zami. Ilapho khona ngumhlezi wazi ukuthi ebusuku angisabutholi ubuthongo nokudla kusadlile. Mangicabanga ukuthi ukephi nengane yami futhi angikwazi ukuzixolela ukuthi ngama ngakubuka wangena emotweni ngasezwe ngitshela ukuthi uzohamba ubuye kanti ngeke usabuye. Nokuzama nje ukuthi ngize ngizame ukushintsha impilo yami ukufana neze mina kumina angisasiboni isidingo konke bengikwenza. Ngikwenza wena hayi Bonginkosi ngeke khona mfana mmozo kwenza kanje mama bese yini umsebenzi wenu noGwala, yini umsebenzi wamaphoyisa, yini umsebenzi waNkulunkulu hedluza, yini ngaphela umsebenzi wenu mntanami ngifuna ukukusiza maXolo ngicela uphume ngifuna usala ngifeme la phuma.
Jabulile, cabanga ukuthi usenkingeni. Ekade ngiyangibalekela kodwa kuyacaca nje ukuthi ayipheli moya. Yabona mina. Angiphelele ngempela ke manje amahlathi okucasha. Mina ngiyasaba ngempela ukuyenza lento ngiyasaba. Akusasizi lutho ukusaba ntomkayisi. Ngoba ngisabanga ngesikhathi ngenza wonke lamanye lengawenza. Ingane yami iyangidinga, udadewethu uLwandle bayigazi lami. Ngithanda ngingathandi kumele silungise yonke lento. Jabulile, ungalala kodwa. Ngithi kwanabuyile lamaphupho ukuthi kumele ngiyothwasa. Ngiyasaba futhi ukuyenza lonto. Into yaninde. Manje ucabanga ukwenze njani? Angazi ukuthi waye umuntu anganikeza nje ithuba lokuthi ayikhethe ukuthi nzinzani. Ngoba lento ngiyasaba ukuyenza futhi ngeke ngize ngiyenze. Usumtshelile kodwa ugogo ngalento? Angifuni nje ukumtshela kumba bomama engamtshela uzovele nje athi njengoba ngingaphumeleli ngihluphekela ngoba nqaba ukuyothwasa angeke nje ngize ngimtshele. Ngeke ngimtshele ngempela futhi. Mawakhe ngithe angibambe la kuncane. Mina vele ngangena ngisho umuntu okhohlwayo ukuphela. Siyabonga. Yazi bese ethi mina ngizobheka wona lamathina la endlini. Bengazi ukuthi usuzobuya. Uvela mina ngisebenza ebhunini. Mina umuntu ngitshela ngaza kuyi wena manje. Yazi ngicela ukubonga manje ukuthi ukhokhele lo mama ubengadelela ngelihle namhlanje. Ngiyabethembisa mangithola nje indawo. Phela ngeke. Phayizela ngithi ulangelise phela ingane yami nami. So kufanele ngikwazi ukuthi sibambisana kona umthwalo wabodwa ukuthi ungakhulisa ulangelise. Noma usindo eyinyawo kodwa ukubona lokho siyabonga ngoba edzineni sizabona ukuthi ingane yakudinga empilweni yakhe. Hayi mina ngakuthokozela ngiphayisela ukuthi sikwazi sibambisana ekungikhuliseni umfana wami. And-ke ngiyacabanga ukuthi uyazi na ukuthi impilo ineyewonke. So angiboni ukuthi sengaze kube isizathu lesingaze ngisijezele impilo yami yonke. Okay. Khuluma isenzo ngoba ngiyabona konke ufuna ukuyikhipha ngaphakathi. Langelise. Ngicela umfana wami uyodlala enyanga. So kubiza amaphuthu ukuze for yes. Kanzi ngiyakuthanda and njengamanje sengiqalile ukuthi ngilungise impilo yami and angifisi kube khona enye into engasebenzi phambi kwethu. Angifuni nokuphinde ngilizwe lelo gama na uyezwa? Uyezwa Kanzi? Dadewethu, ngicela uqale ngixolisa ngendlela engikhulume ngayo izolo. Ngibonela ukuthi nibe nalokho lokuthi anginalo uzwelo. Uma ngabe kusona sizathu ongibizele sona njengamanje, ngiyaxolisa ngane ngamanje. Mina Lwandle sengicabangile ngiqedile manje. Khuluma dadewethu ngale. Okokuqala kuzomela sibuyise ujabulile la ekhaya. Hayi. Sisi, uyazi manje lo. Ngathi sizama ukulungisa izinto nosibuyisele emuva. Okwesibili kuzomela senze amalungiselelo ukuze kwenze umsebenzi wokubuyisa ubaba. Ngizohlala phansi kahle phendula. Awuthula nje khanyise. Yazi ukuba uyazi ukuthi ngithanda kanjani ngane kama. Asengiyabona manje ukuthi lamagama ayikhuluma udadewethu nomama ukuthi unempilo. Ayiwona manje. Unesibindi. Ngokuthola nje into yakho nje usungazushiya umndeni wakho. Wathi wohlala lo muntu sekuxhumeze kangaka njengoba ukhuluma nje uphupha kama uthi ingane ayifunda kuyo yonke into oyenzayo ukhetha ukukhanyiseka. Hayi phela ndoda hayi thula wena mana yini into ozoyikhuluma nawe ucabanga ukuthi uyindoda nje yini osuyenzile lengane ngokuthi uhleli nayo akwazi ukhiphe ngisho amakati nje lapho ngabamba amagundane emzini kababa kodwa ke kulungile wenzeni lokho khanyiseka siyazi nje nolwazi ngozidala kodwa mhlazane seyibuye enduka nothi nithakathika kulungile Bendo ngizongithathela ngichazele. Ngifuna ukulekana, ngifuna ukuhamba. Kodwa isithando sakho. Isithando sakho. Mina isithando sakho.
Sakaza ukuthola. Hayibo. Kwenzakalani lana? Hey, thula. Wena, hlaphaza.